Sinomlando TV. Sanibonani, mina nguNdlunkulu Magwaza wakhona la ebukhosini. Namhlanje usuku olukhulu lokuzalwa kwenkosi. Sizomfisela ukuthi aphile isikhathi eside. Ngingumama uMamqadi wakhona kaNgcobo emndenini. Inkosi yami ngifisela impilo ende. Izulela duma phezulu kwentaba yaseMatabetulu kwaye kwasamuzamuta benyanyusi kwabalezibonakalisayo inqubo emnyama eyasemacathini enhlanga zimhlophe njengendlela sayo ukuthi labantu bamuzasemzini oyingwele uma siyathi phinde udlule emzimpisi indlovu eyabonakala emanqubeni akokhefane babe ilithele enhlakomuze ekuhlabaleni hayi bangizifike ngoba yenyanyusa amabhizinisi nemisebenzi yakhe emibikasi Ake ngibingelele nonke ngokwethuba amaqada ngaphomo. Wangifundisa ukuthi ukukhonzela indawo enkosini awuthathi ukuthi ungakhona kodwa kufanele uhambise umbongo. Ngiyabonga. Namhlanje uzothi bengeke kwenzeke konke lokhu okwenzeka namhlanje. Ukuba yena akavumayo. Sifisa ukukhuleka kakhulu sibingelele inkosi yaseMaqadini namhlanje uNdlunkulu siphinde sizobingelela umkhandlu okhona wenkosi. Sifisa ukuzosho ukuthi siyafunda kuwe imisebenzi emihle oyenzayo edlulele nasekusebenzeni kepha ngoba uthanda umphakathi siyaqosha lapho nathi ukuthi njengabaholi thina ke siyinkontileka siyangena siyaphuma kepha siyaxosha ukuthi kunezinto ekufanele sivumelane ngazo ukuthi imiphakathi yethu sekuyisikhathi ukuthi siyibheke. Uma ngabe sibuka le ndawo yaseMaqadini sibuka a very good model of indawo ethuthukayo kakhulukazi ngokwesomabhizinisi ngoba siyakholwa ukuthi uma kukhona i-development endaweni ekhona abantu bahlala kuleyo ndawo ibona abathola amathuba. Ndabezitha inkosi yesizwe
Ngizokwethula lapha inkulumo kaNdunankulu wesifundazwe ubaba umhlonishwa uThamsanqa Ntuli engimele yena kulo mcimbi obefisa ukuthi abe khona. Ilizwe Sithokoza kakhulu Ndabezitha ngoba ubukhona bakho kulethe isithunzi kubantu abaningi abakhele lesi sizwe samaqadi. Sengathi ke ifoundation esiyethula namhlanje ingathuthuka ivuselele ithemba lapha lincipha khona. Ngiyacela ke Ndabezitha egameni lesifundazwe oNdlunkulu bazongisiza neNdlunkulu ekhona yonke kuyothi inkosi mayifika ekhaya ntambama yenabe ibuke lonke usuku lwanamhlanje ukuthi lihambe kanjani. Inkosi inethezeke ngokubona isizwe esithuthukayo nesineqhubekela phambili. Ngalokhu Ndabezitha okuvela enhlizweni zethu sifisa ukuba sikwethule enkosini. Ndabezitha. I-drug enkulu kakhulu kodwa it is official. Nalama-transaction amawunga akukabi khona umthetho osho ukuthi umuntu obhema iwunga akaboshwe kanjani. Wayevula yonke i-constitution ngeke kuthiwa noma imithetho ethize amabhuku amnyama ahlala ema-ofisini labantu abamele awukho kulo ma-transaction lowo muntu uboshwa kanjani. Ngicela lo ndaba uze phambili uzophakamise isipho ongipha sona abantu bethu. Ingakho Ndabezitha namhlanje sithe ngosuku lakho lokuzalwa sifisa ukuthi sikunikeze ihashe likufanele. Ukuze singayiphazamisi iprogram Ndabezitha sifisa ukuthi mase sekuphelile konke bese siyasithula isipho sakho. Kodwa nqenelele besifisa ukuthi mawuhamba uhambe kahle wazi ukuthi lenkosi yamaqadi izizele sibaningi singabantwana bayo. Ibazelo somabhizinisi, izele insizwa, izele futhi intshe efuna ukubona ikusasa laphambili la eSouth Africa. Ngokuba khona wakho Nqengelele siyabonga. Ndabezitha ihashi lakho likhona mase kuphelile ngiyothula isipho sakho usibone ulibone ihashe likufanele ukuthi mawungena ubonakala ukuthi ngempela inkosi yamanyamakhosi. Honorable Mngadi, ngizo celebrate ukuzalwa kwenkosi. Siyacela ukuthi inkosi yamaqadi ikhule uJehova ayisikelele amuphe ibusiso akwazi ukugcina isizwe sakhe. Siphinde sibonge nosomabhizinisi abaqhamuke nesu le foundation eyenkosi endala ukuthi aqhubeke isikhwama esizosiza indawo yamaqadi. Ngiyabonga kakhulu. Thank you.